Angajiki mathembisa bese yafeza. uNkulunkulu wethu ongazalwanga, uNkulunkulu wethu ongadalwanga, wathi umhlaba ungekho kodwa wena wabusukhona, wathi amazulu engekho kodwa wena wabakhona. Baba wethu onamandla, awudinga abantu ukuze uphile, kodwa abantu badinga wena ukuze baphile. uNkulunkulu ongaphezu komhlaba, uNkulunkulu ongaphezu kwemikhawulo yonke. Igama lakho unguSimakade, igama lakho indoda yethu, igama lakho umdala wensuku. Athi uDavide wazi inani ley'nwele zethu, athi wazi ukuthi unyawo lwethu sizolubekaphi singakalisusi, athi wazi ney'nsuku zami engizoyiphila emhlabeni, athi wawungafihlile ngesikhathi amathambo ami elukwe endaweni ezifihlekile zomhlaba. Baba wethu ongcwele, asikaze simbone uNkulunkulu onomusa njengawe, ongasibalela amacala ethu, ongasibalela amahlazo ethu. Asikaze sambona uNkulunkulu onjengawe. Abanye onkulunkulu kumele kufa abafollowers abo ukuze babe ngonkulunkulu, kodwa kithi kwafa uNkulunkulu wethu ukuze thina siphile. Akekho uNkulunkulu onjengawe, akekho uNkulunkulu onamandla njengawe. Lithi izwi lakho, uma uqhamuka iy'ntaba ziyancibilika. Uma uqhamuka uNkulunkulu wathi uhamba nenqola eyamafu egcwele umlilo. Egameni likaJesu inkosi yethu enamandla, Baba wethu onamandla, phakama. Elithi izwi lakho, izwi liyisihlalo sakho, umhlaba usinabelo senyawo zakho. Phakama ndoda yempi, phakama Nkulunkulu ongahlulwa, phakama Nkulunkulu ongahluleki, uphakame Jesu wethu. Bayede ndoda yempi, bayede ngikhona, bayede Nkosi yamakhosi, bayede Simakade owakhuluma izwi kwadaleka umhlaba, wakhuluma izwi kwaba khona inkanyezi, kwaba khona ilanga, sikaze simbone onjenganawe, asikaze simbone uNkulunkulu ofana nawe. Nkosi yethu engcwele, sizwe amandla akho phakathi kwethu, sizwe isandla sakho phezu kwempilo yethu. Siyabonga babemini. Ah, Nkosi yami, Baba, ngiyathandaza namhlanje mina George Day onke, uNkulunkulu wethu ongcwele, amandla obumnyama a-operatayo wherever they are, I silence every power, every principalities. I nullify every plan of the enemy. I call it null and void. In the name of Jesus, the chief demons. Baba wethu onamandla, amandla obumnyama athunyelwe ukuzophazamisa ukusebenza kwakho. Ama-worshippers obumnyama, ama-devil worshippers nama-satanist, amandla avela phansi olwandle, amandla avela emkhathini, ngegama likaJesu awanamandla.